Sanibonani la kubantu phakama nibingelelo sifundo. uKhuzani useyithole senhlanhleni lapho kuphuma ijongo libeka ukuthi nje njalo uKhuzani mayiqeda khiphe album lo muthi fahla ngenkomo eyodwa nje uNyaka noNyaka. Asazi ke noma lensizwa izowalandelani amazwayo. Sacela nje mkhulu wethu ushiye uvo lwakho ngalolu daba ukuthi ngabe lensizwa ngempela iqinisile ngalento eyishoyo ukuthi izokhipha inkomo njalo ngonyaka uma uKhuzani ekhipha i-album njengoba ikhiphile kulonyaka yakhipha inkomo nje ayinika uKhuzani ngenxa nje ye-album yakho nezingoma ezimthokozisayo. Sacela nje ushiye uvo lwakho ngaphansi ku-comment section, ungakhohlwa ukulike nokukhomenta nokusubscribe. Ngiyabonga. Njalo uNyaka noNyaka mengisaphila uzoyithola inkomo ukuthi abantu bathini kodwa uzokuyithola yona. Wawubi wena wawabala magama sazama nosku wawubi wena wawabala magama sazama nosku wawabala magama wawubi wena wawabala magama I was going